Usugenza ke islim kwenza nje aqhamu ubiyotse la. Angisona islima phela mina ngeke saqhamuka ubiyotse. Last week, this week. Last week, okay, God. This week. Yeah, God. Last week, okay. Yeah, God. Last week, this week. Yeah. It's just the South African code and just a call. Come back big and noise. Let's just the South African. Yeah, God. It's either a Moshiwe, no me tip here, Igbo. I have to put a call in. I have to like that. I know I'm Chapela to Omunio. What your woman was saying is, we are wanting to go small, what I'm going to extra life.
uzongena nokhaya. Yeah, I don't know this thing and gas. I'm not gonna get to tell God. Yeah. Come and get green or Ganesh. Yeah, fine. Where go? Ganesh. I'm gonna let you move the fire. Musa Dog. I let you. Ukadego umuso wako unasondeza mpame. Etaja limba. Where God? Yeah, God. You saw Musa Musa wa Thomas Gatu. Musa Dog. Where God? Umbona God umutu okana. Okfia na South Africa roka yellow fig. Umbona ombai. Gotcha. Okfig ubajad. Wanufuna ukhatha nabantu. Ofika ube nombala oqinile. Abe nombala oyisitru. Yeah, God. Bangelula ukuthi umbone ebusuku. Ongayena ukufika. Ongayena ukufika. Yeah. Uyabona uyasuleka. Njengoba ubona. Angiswangani. Njengoba ubona. Utakiwe ke wena. Wakanesi. Yeah. Umbona gabe kumjito suwesilugwini. Nosuwangamashu. Angiswangani. Umjito suwesilugwini nosuwangamashu umbona gani. Kanti wena ufuna ukukhathele lokhu isilamu utakile. Ngitshela ngegani. Uyabona umjito suwesilugwini. Ihlala khona kamashu iqaphela inkulumo yakho. Wangani. Yeah. Umjito suwesilugwini fana. Yeah. Umbona ngamagwakho. Umbona ngokusuleka ebusweni. Kodwa usuwangamashu umbona ngesini. Angazi ukuthi apha khona nokuhlekisa. Shotelwa amazinyo. Dalela ke webaba utakiwe doti. Akusonisile. Oh, passage. Ukuthi kumuntu oyingane. La ubona indlela yokuchobika. Yeah, Ganesh. Yenzela mangishela intombazane ikwazi ukulungisa unevesi kodwa. Ngiyajabula kubona umuntu ojeka. Yeah. Awula kala. Hayi kala ngathumuki. Hayi kaphela yipi. Uthatha ngiphela hayi kala siyabuka. Ababi abengisiwe. Hayi futhi. Hayi nami ngiyangoma sokukhulu. Yeah.
Gogo! Ayikho emhlabeni into esinika izinkinga njengesilisa. I think it is blue. Hayi inkinga pha. Yin gone. Into yona inkinga kuthina kuphela. Yin mo. Inkinga nakubasala abasalayo. Oh. Ake uthole into ikunikeza iphone number landline. Oh, kuna sethi. Iphone yasendlini. Yeah, gone. Mawufona ukuthi uyabona ngizobhaja uma wayo lengane. Yeah, gone. Uyakhuluma ke haro. Sacela ukukhuluma nombani. Usakutaki bakuyona ifoni yokuthola le rubbish. Ayifani. Yeah, gone. Akuthetheki ke silisa. Linda ufone futhi. Usukhuluma nge-English ke manje. Hello? Can I speak to Mbali? Okay, hold on.